Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathitha ubhaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa likaMentshisi ethuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini xa muqakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abaningi unogwajubhajwa ayikhulule ngumfoka amakhanda khanda mina indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ngingasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni ziphupha amehla namalanga mthombo ogelizayo ungabonakala amanzi ukuthi aphumaphi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makusho hey yonke imimoya siyayilahla zonke izilwane siyayilahla siyazinqoba kumakhanda stone mase sifaka amandla kumakhanda dam ongangithandi uyozangithande ngoba nalo ngithandayo waqale wangangithanda kodwa namhlanje useyangithanda okusho ukuthi nalo ngangithandi uyogcina naye engithandile ngoba ngisoze ngayikhuluma into engingayazi ake nisho ukuthi yini le ngizofunda ama comment nje ukuthi yini le nifuna ngikhulume ngayo ngizoyithinta manje mase ngikhuluma ngale nto yabo ngoba abanye baze bathi ayingeke ngibhaka mhlambe uqale wena izinto ozozisho uqale uyireheze yini ushaye emhlolweni cha ngithi akube yini enishoyo ukuthi King Bhaka njengamanje ukukhuluma ngalokho yabo mina ngibheka ama comment lapha yana ngiya lapha yana ukhethiwe uthi Mthombeni usiyana I comment ezosho nje ukuthi khuluma ngalokho ngizohlala kuleyo nto mina ukuthi yini leyo ngiyobona khona nami nangiya uJomo Joyce uthi it's been long times ungakhulumi ngezepolitiki my king hayi politiki idlulile manje sekwavotwa kadlula ngepolitiki idlulile manje sebedlala igame yabo ke manje ama politicians le esuke ingasaba include abantu sebeyidlala ke manje ngokwabo as ama members asuke eselected ukuthi athathe inqumo okwabantu kuphelile manje kwabantu ukhumbule phela mina ngummeli wabantu mina yabo ngummeli wabantu mina so noma yini ethinta umuntu ile ngisuke ngizokhuluma ngayo nangi uyamkela lapha ya uthi ithini future ye Kaizer Chiefs I know iKaizer Chiefs izofuna ukuthi umuntu ofana nami ngingenelele futhi uma sengingenela ngiyonitshela ngeke futhi kuyona ngilo ngithi ngizoyinika umuthi ngizoyinikani cha iyofuna ngisho nje iKaizer ngithi kusuka manje seyizowina ukuthi njengamanje iKaizer within the club imanagement yeclub ibona abanenkinga eziningi inkinga ke ze management ziyadlulela kubasebenzi inkinga zabazali ziyadlulela kubantwana uma nifuna abantwana bakhule kahle nina abazali solvana inkinga uma nifuna inkampani ihambe kahle nina management solvana ama problems wenu so iKaizer Chiefs okwayo ayisolve inkinga ze management neze family yakamtawungi then from lapho izinto zabo izohamba ngendlela kodwa the day engiyosho ngalo ngithi izinto zeKaizer zizohamba kahle ngoba ngiyokwenza ngiyonikela ngepower yami kamakhanda ukuthi ayihambe iye kolekelela mase ngikhulumile kusuke kuzoba njalo yabona by fire by force yabo so okweKaizer it's very simple inkinga ze management nezi family awukhulume ngeunemployment yentsha angithi phela lamakhona kwingibhaka lana ukhuluma nomuntu okwilevel ephezulu bafethu njengamanje bangani bami isikhathi konke kuthiwa isikhathi njengamanje sifikile isikhathi ebesiphezulu sokuqashwa yila khona kade ku active kakhulu ama industrial areas and stuff yabo so as much as isimo sempilo siqhubeka sinikeza abantu amandla okwazi ukufunda ukuyisebenza njengamanje baba uwe lapho ukhona ekumele wena noma ufunde esikoleni fundela ukuthi ukwazi ukuyisebenza ube yiboss wena at your own uma usafundela ukuthi ufuna ukuqashwa umuntu othile kule country sikuyona nesikhathi esiphila kusiyona ama challenges azoba khona angikwazi ukukhuluma kakhulukazi ngabantu abangaqashiwe ngibe mina as King Bhaka ngingakaze ngiqashwe mina ngisebenzise amandla ami ngasebenzisa ikhono ngasebenzisa ipower ukuthi ngikwazi ukuthi ngenakho ngisiza umuntu
automatically nami masingasizakala. So nawe la ukhona definite unalo italent. Buka nje abaculi abadumile manje basebenzisa italent labo abasebenzi bese italent labo bese lona lishintsha liba ibusiness bese libanika imali. Umuntu nomuntu unalo italent azalwa nalo elisuke lizomphilisa. Umehluko sometimes ama talent ethu ayaphuza ukuyiveza ukuthi kahle kahle wena usomabhizinisi, you were not born ukuthi ungasebenzela umunye umuntu. Kuyaphuza ukuyiveza and kuba nezingqinamba. Yingakho mina noMakhandakhanda la ngifitha khona ukuthi akuveli ukuthi kahle kahle wena ubani uphathisweni esandleni. Ukuthi uyabheka even abafundisi emasontweni abasebenza abafundisi basebenzisa italent labo nekhono nogcobo. Mawubheka inyanga azisebenzi bafethu. Zisebenzisa italent lazo nogcobo nani. Mawubheka abaphathi emsebenzini abasebenzi kakhulu. Uyabona basebenzisa ukuthi baqhamuka neidea bese beba nabantu abazobasebenzela bese bona bebeka imanagement ezomonitor umsebenzi and staff. Uyabona? So lempilweni akekho vele umuntu odalela ukuthi akasebenzele omunye umuntu ukuze aphumelele. Kudalela ukuthi wena be your own boss ukuze wena udetermine ukuthi how much do you want to earn at the end of the day or at the end of the week or at the end of the month. This is how it is. Lokho uthi uyosebenza into yesikhashana. Yingakho ungikucebe ngemali oyisebenza kamlungu. Uyoceba ngemali oyoqala ibusiness. Umehluko kunezingqinamba. Umehluko ila thatha khona istand ukuthi njengamanje mina sengithi ngimina manje olawula abasebenzi abangisebenzelayo. Uya understand ukuthi wehla nini, udinwa nini, umuntu umthitha nini, umnikeza nini bonus ukuze why umniki bonus kumele umsebenzi ahlale ejabulile ukuze afake i-effort emsebenzini. That is the thing. Kodwa nje mina angithandi ukuthi uthi mawuplana ifuture yakho yonke uyiplana ukuthi ufuna ukusebenza. Plana ngokuthi uzosebenza uraise ama funds bese uyiqalela ibusiness lakhe elook sustainer for the rest of your life. Right. Bengiphendula loyana ngoba njengoba ngiyila nje manje nemibuzo ngiyayiphendula and ngifuna ngibe honest kuwena. Ngeke ngikutshele into mina ngeke ngize ngiyenze. Mina ngicela ukuza eDamini ngoOctober ngumuntu ozama no 5 October wonke umuntu unelungelo lokuza eDamini. Ngisazofika nje lama details ukuthi esangweni kuyobe kudlulwa ngamalini mawusiyongena ngaphakathi. Kobe khona ama artists, kobe kunensebenzo, kobe kudliwa ngezinga eliphezulu. Ungeza ngisho nanesithandwa sakho uthi uyaskip usise eDamini laMakhandakhanda ngoba kobe kumnandi kakhulu. Uyabona ngobe ngihlabe ngishiya inkomo, kobe kujatshuliwe, kobe kuneband, kobe kunama artists, kobe kubuswa nje. Uyabona la uyothi ufika uthi ungena nje kube kubuswa 5 October abazeli insebenzo kothi maqala nje kushawo 6 siyayiqala insebenzo kuyasetshenzwa kulamula u12 ebusuku ngoba sisuke silwa nemoya esuka ivimbe impilo yomuntu u5 October. Ngiphendula umfowethu lapha ya othe ufisa ukuze eDamini, you are more than welcome. Kodwa ke definitely kumele ukuthi ube nawo amasentshana yokuthi ngempela kungasala sengingena namaphara ngoba asisho ukuthi yakuze kwasani. No amaphara siwafuni. So amaphara kulula kuwahlunga. Nangiya usibongile Lizi uthi King sicela uthumele ipower ngoba nanku ingane encane ziyabulawa nabantu besifazane. Asikhuluma iqiniso la weLizi. Umehluko ingane encane ayikwazi ukuyilwela, abantu besifazane abakwazi ukuyilwela. Kodwa deep down akekho umuntu ekumele abulawe. Abesilisa, ogogo, omkhulu, ingane, abesifazane, akekho umuntu okumele afe emhlabeni. Ingcono indodi inejubane yakwazi ukubaleka. Ingcono indodi yakwazi ukubuya igolozi ivusa umhlwenge kodwa nawo ayabulawa kunjalo. Uyabo? So amadoda ke ngoba wona anomhlwengwana awavikela abantu besifazane nezingane. Ilafi ngayisho khona leyo ukuthi amadoda awenza ukudoda avikele abantu besifazane nezingane. Bese kuthi abantu besifazane nezingane bese behlonipha amadoda because amadoda iwona azobavikela. Uyabo? Uyamhlonipha umuntu onamandla angaphezulu kwakho, uyamhlonipha umuntu othembele kuyena ukuthi enze plan. Kufana ukuthi uthanda nomuntu niyaxabana namhlanje akakuhloniphi uyakuthuka kusasa usefuna imali futhi usefuna imali yokufaka iweave. Kade kuthuka izolo namhlanje ekseni usefuna imali yeweave. How umthukelana umuntu ozokudinga imali yeweave kuyena? You understand ngisho? So into ebalekile thina as King Bhaka we need to be very fair and honest
kunoma ubani. Sibe honest kubantu besilisa, sibe honest enganeni, sibe honest kogogo nomkhulu, sibe honest futhi kubantu besifazane. Abantu besifazane hloniphana amadoda. Madoda vikelani abantu besifazane bese niyabapha futhi nemali, because umuntu wesifazane uyafana nengane endodeni. Ngisho angasebenza umuntu wesifazane kodwa ndoda, ubudoda ungumupha imali ungaloku ubheka ukuthi imali yakho uyenzini. Once waqala wayindoda ebheka umuntu wesifazane ukuthi ngoba uyasebenza nje, ngoba uhola igrant nje, imali uyenzeni, awuseyona indoda ephelele ngoba usuqala ukuphikisana umuntu wesifazane. Wena dlala iqhaza lakho, udalelwe vele ukuthi wena kumele ube responsible kumuntu wesifazane. It's the truth. Ukuthi wena mase nihleli phansi kwesihlahla leli iqiniso nilibuka bese nigoqana kanjani nikhohlisana okwakho. Kodwa mina mangikhuluma iqiniso, kodwa abantu besifazane bahlonipheni abantu besilisa. Banamandla, at the same time banomsebenzi wokuthi banivikele baphinde babaniphe nemali. So akapheki imali umuntu odelile. Noma kuthiwa umthanda kanjani, kodwa once wadelele wesifazane, noma kuthiwa unayo imadlana, akapheki imali umuntu odelelayo nomuntu ongakwazi ukuthi uyini. It's an honest truth. Ngiyongixolela if ukuthi angizwa kahle. Nangiya uBethwell Pevevale uthi ngithi my king, ngithi namsaluthi lapho Pevevale. Uyabona bafethu, into ebengifuna ukuyithinta ngoba sebecelile abantu ile yokuxoshwa kaZuma njengamanje kwi-ANC. No bafethu, ayikho into ehlala iyindida ingaqondakali ngunaphakade. Khona isikhathi la kumele khona kube khona umuntu ozokwazi ukuma athathe isinqumo. Uyabona i-ANC ngesinqumo esithathile ukuthi ithi umsholozi akafocus ukubuild iMK. In fact nayo imkhululile umsholozi. Uyabo imkhululile umsholozi. Umehluko ke-ANC ngesinqumo sayo ayikwazi ke futhi ANC ukuthi ithi ngoba sesikhululile sesiyakususa ukuthi wake waba uformer president wezwe. Bangangam recognize as the former president of the ANC, kodwa waba uyena ngabe badlala ipolitiki lapho. Kodwa noma inini makhulunywa ngo former president wezwe, Jacob Zuma will be there, because mfethu you can't change the history. The only thing that you can change is future. So uZuma uyohlala president wezwe, futhi uZuma abantu bayohlala bemhlonipha njengopresident wezwe. Bese kuba ama-members e-ANC ukuthi awe-ANC ayohlala emhlonipha yini njengopresident we-ANC. Sekuwokwabo nepolitiki yabo esingangene kuyona leyo. Uyabo, so ukumkhulula bethi abeze ngapha ngeke thasithi hayi i-ANC ibe wrong nani. No, ibisolver ezinye into ze-confusion for abantu here and there, because even nabantu be-MK bayafuna ukuba ne-show ukuthi ngampela uZuma umholi we-MK. Yonto isize ngisho i-MK mama uthi uyayibheka, bayafuna ukuba ne-show. Uyabona kufana noma unendoda kade indoda ithandana nomunye umuntu, uyafuna ukuba ne-show wena current partner ukuthi bahlukene naluya. Uyabona mawufila ukuthi as much as we have moved on with your men, but still you can't feel ukuthi they are no longer involved with the previous partner. You don't sleep at night always thinking about such thing, you know what I mean? That is why I'm saying once indoda yahlukanisa ukuthi hayi sengihlukene naluya, sengifocus kuwena, sengizokwazi ukuqala impilo yenu ke from lapho going forward. Kubalekile ukuhlukanisa. As much as nomuntu wesifazane bengabe umthola uyindoda, kumele ahlukanise ukuthi it's either ubaby daddy noma it's either i-ex-boyfriend or husband. Sebehlukene usu move on. Uyabona uma move on nomuntu ungenayo ishow ukuthi uhlukene yini no previous partner, mfethu, it doesn't sit well. Be honest wherever you are. Mina, you know, I can always come forward with the truth here. Mina, I'm not here to massage your feelings or to massage your thinking capacity and stuff. Mina ngizokhuluma iqiniso la. Decide kufana nengane. Ingane uma ngabe sa andabazali ayenze sure ingane ukuthi ibeka abazali bawo phambili. Uyabona ingane once yathi bazali, yathi bangani, yathi bazali, hey baba, you can't share about this thing.
You can't share this thing. Abangani ngapha abazali bafuna ifunde ingane iconfuse abangani ifuna uyodlala ifuna ugroove ifuna no. Yonke into inesikhathi sayo. Njengamanje isikhathi sokuthi abazali abadlala iqhaza kwi-teenager, then mase ingane isidlule kule stage sobu teenager, then iyona sekumele ibe responsible for ifamily yayo or for impilo yayo. Yabona, that is what I can say right here for now, you know. But it is a fact ukuthi empilweni kunezinto ezingahambi as usuku wena ufisa ngayo. And liyonto yokuthi into ingahambi yolufisa ngayo igcina yenzani? Igcina yenza ukuthi wena no partner wakho or wena nomzali wakho nigcina ningabi ningabi connected, and you guys you are not getting along properly. Yabo. So once kwaba khona liyonto ethi siyaxhumana, of course we are connected but not properly, then lento i-creator ke ini manje isi-creator umonakalo, isi-creator i-damage here and there. So empilweni nje kumele ube ne-show ukuthi uphi. Noma baba uthandana nomuntu, iba ne-show ukuthi umuntu wami, umuntu wakho abe ne-show ukuthi wena umuntu wakhe. Ungagcini une-show ukuthi umuntu wami kanti umuntu akanayo show. Right, ngithi ngifuna ukuthinta nale yesithembu, nale kaZuma ngiyithinta because abantu abaloku beyifuna and ngisho ngizokhuluma ngaleyonto. Uyabona le yesithembu bafethu, asikhulumeni iqiniso, and ngibonile mina kunabantu abangahlakaniphile nhlobo futhi abanye ubona ukuthi ngeke basahlakanipha and abazi ukuthi mabenza izinto bazenzela. Indaba yesithembu ijulile, indaba yesithembu la ukhiye wayo ukhona. Ngitshela nabantu abasethenjini ngoba sengizokwazi ukuyikhuluma le, ngoba khona ilanga engangena ngalo la ngasho izithembu eziwumbhedo kwabe ngathi ngiyisa. Zonke izithembu engathi ziwumbhedo zonke ziphelile namhlanje, zonke iphelile. Isithembu seyinyanga saphela sadidiseka nje. Uyabona nje isibonelo nje, akutshela isibonelo. Kunobaba la ongenayo inhliziyo enhle bafethu. I mean ongenayo inhliziyo enhle kodwa opretender engathi unenhliziyo enhle. Saphela isithembu sakhe. Kube nomfana la ohlale isabantu ethuka abaholi bepolitiki. Saphela isithembu sakhe. Isithembu esamile. Ngake ngasho ngathi mina isithembu engisibonayo esalo baba lokuthiwa umseliku. Khona omunye ubaba engimbonile ukuthi uyakwazi ukulawula isithembu sakhe, and indlela silawula ngayo kumina it's thumbs up. Yabo, yenza siphile isithembu sakhe. Mina bangikhuluma ngincengile futhi angisatshisiwe mina. Khona ubaba ekuthiwa ugumbi. Isithembu salo yababa siyaphila isithembu salo yababa ekuthiwa ugumbi. Kube nesithembu sikamseliku. Lezi ezinye izithembu mhlawumbe ungangibuza mawukuthi ngoba ukuthi angimbalanga umuntu angisho ukuthi sibhede ngaleyo ndlela. Lezi ezinye izithembu mhlawumbe ungangibuza, ake ngibheka ama-comment ukuthi ungibuza ngesikabani isithembu zokutshela. Nanga ungoni Innocent Magatsa uthi umusa Mseliku kere esaloyo esedlusi. Esikhamu samseleku nje isidlusi isithembu asilawulwa yena, silawulwa yidlusi. Inginamba yakhe noma inini befuna umfazi olandelayo kufuna ahlale phansi agoqe unkosikazi omdala ngoba njengoba emdala lo idlozi lihleli kuyena. Idlozi lihlala kulonkosikazi omdala bese uzothi ke manje mase liyahlukana seliya nakwabanye abafazi ngoba alifuni futhi linomona nabo liyobagada idlozi. Kodwa mase ugoqela omdala unkosikazi uqedile. Omdala ke unkosikazi ungamgoqa noma ingane. Mawufuna isithembu bafethu kunogoqo olukhona. Mugoqa umuntu wakho vela kazi yena ngithi kahamba manga uthi hayi isithembu sifuna umfethu owashona ngimphuphe kaningi ufuna isithembu. Lawo goqo wenzela ukuthi akavume lo mfazi omdala. Beke wavuma uqedile. Awusifaki ngenkani isithembu. Uma ubona unenkani hlanganisa umndeni. Uyabona?
hlanganisa umndeni ukhokhele mawumele ugwazela umndeni ukuthi awukholwede nawe against lento ukuze ukuvumela umndeni ukhokhele mawubona ukuthi kanjani uziyogwaza ngishekweni ngemali enkulu ukuthi umkhwekazi akancane ingane yakho uthi hayi phela la ugane khona uyazi ukuthi umuntu wedlozi loya funa ulalele mntanami umkhwekazi uyagwazelwa yonke leyo nto uyenzela ukuthi umakoti wakho avume ngoba amandla esithembu asekuthenini umfazi umdala uvumile uma kwesedlozi kodwa uma kweselwane ilwane ke azinandaba namfazi ngoba zinolayini wazi isebenza ngawo ngiyoyichaza ngelinye ilanga ake ngibheke ukuthi nifuna ukungibuza lesithembu sabani nanga uDennis umthokozisi uthi esikandive sona king hayi esikangizwe isithembu ngeke ngizenze istarting ngithi ngizokhuluma ngaso siyabonakala nje la kuma social media and impilo kangizwe ila kuma social media nawe afunda amaphepha umfazi wakhe esephumela ubala ethi usephumile yena uyabona esikangizwe isithembu nje la isithembu esiphumele obala sicishe sifane nesithembu sikaSigujana ebesi public la social media sathi noma siphela futhi esikaSigujana saphela ku social media sase siphela ngisho ephaketheni ngoba ngangishilo saphela ephaketheni sase siphela even emndenini esikangizwe sasigujana ziphele ngokukhulu ukuzuma ithembu abona abakhosikazi ababesethenjini zalabo sebeyasileya somewhere uyabo and sebabongela ke bona ukuthi bayaphila sibongele futhi nawe ungizwe sibonge noSigujana ukuthi umfazi mayephuma uphume ephila ngoba siyifuli lento kufa kwabafazi uma beshiye emendweni ngoba suke sokhuluma thini ukuthi umfazi ubulawe yini umuntu umfazi nje baba azi ukuthi ngakukhona mina ngeke uzumbulale bengabe nixabana ngoba sokhuluma ukuthi wena umbulalile noma wenzini so sibabongele nje khona ngibuza ngesithembu siwumdlalo ngempela ke angifuni nokusisho lesiya akodwa cha unamahloni ithembu engikhuluma ngazo la ithembu ekusuke sekiyiwe emzini yabantu kwayiwa kokhokhwa kwalotsholwa bavuma basemzini ukuthi ingane yabo izogana kapha into enjalo ukuthi senishadile noma nishadile angikwazi ukuthi lento ngiyijudge because angazi nidileyiswa yini kushadeni kodwa ukuthi usuvelile ekhweni mina as King Bhaka lokho nginesibindi sokusho ukuthi isithembu because wena ndoda usuyathembuza usuba ngapha uphinde futhi ube ngapha usuyathembuza kodwa ukwazi ukungitshela ngomuntu ozokuthiwa usabone ingane encane owayishela wayikhohlisa wayithekela itik sweet bese uthi isithembu leso angiyona phela impatha mina gcwala ngakufaka nangisikisi makuthi awazi yabo so njengamanje ngiyabona abantu babhizi bayabhala la ukuthi zinjani izithembu zabantu ngingangithi njengamanje nangiya ethi esamabalengwe sithembiso nzimande esamabalengwe sinjani ngenhlanhla futhi nomabalengwe umuntu owayekade eveza yonke impilo yakhe la njengoba engasayivezi la umabalengwe impilo yakhe it's because naye umabalengwe uhlaniphile kumabalengwe uyabona naye ukuthi isithembu sakhe sihamba kwafika bakuphi naye engasazivezi kodwa uyamkhumbula umabalengwe nesithembu sakhe wakade siveza kanjani uyabo kodwa ke umabalengwe ke ngiyamthanda because umuntu onomoya phansi umuntu okwaziyo bengabe esebenza zingekho ingqinamba ukuhlonipha umsebenzi wedlozi uma sekufika ingqinamba ke kuya depend ukuthi ingqinamba ziba ngaphezulu kwakho noma wena uba mkhulu uyabo so mina kufanike nami ayikho ingqinamba mina engathiwa izongishonisa phansi ngisho yabathakathi futhi sek izinja zabathakathi akekho umthakathi ongathakatha mina owase Zimbabwe owase Nigeria owase Mozambique mawumthakathi futhi sek ake utshaye mina try to thakatha me you are not going to win. You are not alikho ilanga oyongiza ngiklewula la ngithi ngiyavalwa ngithi ngiyathakathwa ngithi khona abangenzela phansi ngithi khona abangidayisayo ngithi khona abangireportayo ngithi khona abangangifuni ngeke ngikwenze lo msangano ngoba imini olawulayo ngilawula imimoya mase ngilawula nento ezihamba emoyeni into ezihamba ngaphansi kwamanzi into ezihamba emkhathini yimo olawulayo ngilawulela mina ngize ngilawulele ngishabantu lapha edamini lamakhanakana especially if it's Saturday ila ngisuke ngibhubhisa khona uyabona bokafiki lapha ya hayi baba khona osashoda ngakho khona osashoda ngakho nange ebuza ulokhuzana usoso uthi esika Sigujana
landela ama page abafazi babo uzobona basileya kuphi manje baba bamuvile on manje abantu landela ko Instagram ungathi uKing Bhaka uthe hamba ko Instagram uhambe ko TikTok baba uhambe ko Facebook lifuna uzulithola igama lapho bese uyabona bahamba nobani manje abantu bayamuva ona abantu abasitaka entweni engekho abantu besifazane la kubathanda khona bayakwazi ukubona into ekhona nento engekho yabo into ekhona nento engekho umuntu wesifazane uzukwazi ukumbamba wena ndoda mawusumshadile ngoba usumthele ngenyongo wambika edlozini nabopha ifindo uyakuhlonipha umuntu wesifazane uyabona umuntu wesifazane ophuma sewumbopha ifindo ndoda lapho mfethu wena wrong ngoba beke kavuma ukubopha ifindo wesifazane uma belezinye inhloso kodwa mayizothi ngoba usebopha ifindo wesifazane usuyamchaphaza wena ngoba uthi usuwamshada wamfaka inyongo hayi khona izinkunzi ezinesibindi ezingakushiya nenyongo yakho leyo ugcwala ngakufakela abafani phela kubona bonke abakwazi ukubanjwa kanjalo uyabo so mawungamtheli ngenyongo umuntu wesifazane ungakamshadi uyashesha ukubotha yikho lento bese yosileya ke Samuel manje ungazokubuza wena ngabantu esebesileya Samuel angimuzwa ke lapha yana uvela zendoda makhanda uthi angimuzwa ukuthi uthina akaphinda abhale futhi ngizobona uVJJ uthi King of Kings danko mfowethu ntaka manje ngifunda ama comment mase ngibheka ukuthi nithini ngoba sengikhathele ukuthi nikhulume nginganizwa nange uVusi Masoka uthi esakho malume Bhaka hayi mina ngeke sithenjini mina gcwala ngakufakela baba angeke sithenjini ingqinamba zesithembu ngokwasemazulwini nganikwa zona uyabo nganikwa ingqinamba zesithembu kwase kumele ngikhethe ukuthi ngikhethe isithembu noma ngikhethe umuntu oyedwa ezomuntu oyedwa zazi kade zi understandeka ngoba ezesithembu khona ingqinamba yayithi kumele kubuye kuxatshwane esithombini kumele abafazi babuye bahlangane ngami mina kumele ngizoba controller abafazi bengidelela kodwa funa ngilawule ngathi ngeke mina ngikwazi ukwenza lokho uma ngabe bazobuye beyise kanti kusemthethweni ukuyiswa kwabafazi besithembu hayi ngoba besuke beyisa kakwathi hayi kusemthethweni uma umfazi wesithenjini nje edelela wena ndoda amandla akho asekuthenini lento uzoyilawula kanjani mawuyilawulile yila uthola khona umqhele ngathi hayi ngeke babezodelela kanti ngicela mina ungayingeni so ungamjudge umuntu osesithenjini ngokuthi abafazi bakhe abamhloniphi lokho is part of ingqinamba yasesithenjini ngokwasemazulwini kwesinye isikhathi abanye babafazi basesithenjini baze babe nenkohliso endodeni angumjaji ngokuthi umuntu wesifazane osesithenjini unenkohliso indoda isuke ikwazi konke kodwa ivumelekile ukumtshela konke okwesifazane kokunye funa ishaye ngazi ukuthi ayiboni kodwa ibibona is part of ingqinamba yesithembu ifwesedlozi leyo so ukuthi mawusesithenjini umfazi ungacabanga ukuthi wenza imfihlo ayikubuza indoda kusho ukuthi ayazi sometimes kuyingqinamba ukuthi ngakubuzi ngoba idlozi lisuke nendlela elizoyilwa ngalo Ndibulele nangiya ubani undibulele Mserale Madikizela uthi esika magejageja sona sinjani isithembu akodwa bafethu nazi nadlala kwa magejageja akodwa nadlala magejageja bafethu hayi ngisazoke ngimtshele iqala ngithi hayi khona bangibuze ngesithembu sakhe hey niyakhuluma emlonyeni wenu hey nangiya ubani uPhinias Siphiwe ezwana uthi imoto yami ngingayibhala yini my king ithi King Bhaka makhanakana yebo you are of course more than welcome to do so as long as if idlozi lakho selivumile nami ngivumile ngubani mina engaphikisa ukufiswa idlozi lakho esika King HQ nala ekhona obuze esika King HQ na akaphinda abhale futhi ngifuna ukubona ukuthi ubani ukuze ngoba ngifuna ukusichaza lesi sika HQ na manje usuke wabaleka umuntu osibuzile angisamboni kanti ngifuna bangisichaza ngisho ukuthi hayi nasiya esika HQ nala nange ibuzo HQ nala mase ngiyasichaza isithembu sakhe Phineas Siphiwe zwalo inanga ethi yule cha mina ngeke nganihlakaniphisi ngiyabonga nje lapho sibongile lizi ukuthi kodwa ngiyanihlakaniphisi ngiyabonga lapho mfethu owakwethu wena ngiyabonga kakhulu ukuthi nje ukwazi ukacknowledge ukuthi kune effort engiyifakayo empilweni zenu ukuthi nikwazi ukunqoba ngoba bafethu into ebalekile uwe bese kuba yingane zakho mina mangikhulume nawe wangizwa into engiyishilo uzokwazi wena ukuimplement einganeni zakho then base ziyakhula
ukwazi sometimes even na kwifamily yakho uyabo bese ngoba into ebalekile ukwakha isizwe yabo uma ekhona nesithembu othi ufuna ukungichallenge ngiyokhuluma kwi-level engaphezulu kwale le ngikhuluma kuyona i-level ngiyaminimize because ngenzela wonke umuntu angi-understand kodwa ngisangakhuluma ku-level engaphezulu kwale uma kukhona onesithembu othi ufuna ukungichallenge ngiyomvezela ukuthi ujayivela amagwava akuhlaza uma ethi ufuna isithembu akazi lutho yabantu asengithe mina esikagumbi ngisibonile cha idlozi liyasivuma esikagumbi kade ngiyichecka nje ngiphuzile ukuconfirm ngasibona ugumbi idlozi lakhe isithembu siyavumeleka umusa amsele kade ngathola esikamusa futhi mawufuna ukungibuza ngibuze esikabane esinye nangiya umnqobi shingane Mkhize uthi ngithi King Bhakanzama the living legend. Thank you so much, Baba, for the compliment. I can take it as a compliment. Lendo Ishwa, of course, I am the living legend, you know. That is why they call me King Bhaga, and they don't call me King Bhaga for nothing. They call me King Bhaga because I've been through a lot. I've been through difficulties. I've managed to conquer each and everything that seems to stand on my way and to hinder any dream that I had. So that is the reason why I've managed. Upiwe Shandi uti Esega King HQ Nala. Uyabona ke ake ngithinte lesi sika HQ Nala. Lesi sika HQ Nala akusona isedluzi. Akusona isedluzi lesi sika HQ Nala. Futhi akusona iselwane. Kodwa esika HQ Nala isithembu esifunwa uNkulunkulu wakhe lo amkhonzayo. uHQ Nala akafani nabanye abantu. uHQ Nala unoNkulunkulu wakhe specifically. Hayi ukuthi isilwane, hayi futhi ukuthi idlozi, but unoNkulunkulu wakhe specifically. So uNkulunkulu kaHQ Nala uye lo ufune isithembu kuHQ Nala. Ama details ale nkulumo yami mzwane ngithandile ngiyongena deep. Kodwa esika Nala ngeke ngithi si wrong, but izingqinamba zesithembu zika Nala ziyanyuka kunengqinamba ezijwayelekile. Ingakho HQ Nala ngelinye ilanga angasuka umfazi wakhe ahlangane nabantu bangaphandle to defeat him because esakhe esikaNkulunkulu wakhe. And ukhumbule makwe sikaNkulunkulu no Satan is next to the corner. Yabona uhleli usathane naye ufuna ukudefeata lo nkulunkulu walomuntu okusho ukuthi usathane if ezofica umuntu ontekenteke ngaphakathi angamthatha umsebenzisa to defeat HQ Nala esikaNkulunkulu wakhe ngiyoyichaza deep ngelinye ilanga. Kodwa uma le video ifika kuHQ Nala deep down uyazi ukuthi akusona esedlozi, uyazi akusona eselwane, uyazi akusona esokuthwala, kodwa sifunwa uNkulunkulu kaHQ Nala esikanala isithembu asifani nethembu zalezi inyoni ezinye ekhona emhlabeni engithe as exist. Yabo okusho ukuthi esika Nala ngingasibeka esikagumbi, ngisibeke esikamseleku mase ngizothi HQ Nala nesakhe umehluko esikamseleku esedlozi, esikagumbi esedlozi, esika Nala esikaNkulunkulu wakhe. Uma ufuna ukwazi ngoNkulunkulu womuntu uyongibuza ngelinye ilanga. Ingakho ngisho eBhayibhelini khona uNkulunkulu ubaba kaJesu, khona uNkulunkulu kaJakobe, khona uNkulunkulu kaIsaka, khona uNkulunkulu kaBani, khona uNkulunkulu kaBani, khona uNkulunkulu kaShembe, khona uNkulunkulu oyompostoli, khona uNkulunkulu kaMasango, khona uNkulunkulu kaLehanyana. Uma ufuna ukuyazi lonto ngiyoyi-explain oNkulunkulu lapho. Mase kuzoba khona lo nkulunkulu ongaphezulu kwabo ke lo wezulu nomhlaba wayekhona emandulo osasekhona namhlanje. Yabona manje mina mangiyibuka lento angiyibuki ngomqondo minor, ngiyibuka ngomqondo ovulekile okusho ukuthi ngeke mina ngisigxeke isithembu sika HQ Nala as long as ngu-King Bhaga. But ekuthiwa bekiyisidididi bengizogxeka ngoba ngithi hayi HQ Nala wathi mina angihambi ngale ndlela umuntu angihamba ngayo, ngihamba ngokubuka from above. Sifuna uNkulunkulu wakhe kodwa izingqinamba zaso hayi strong.
sika Eshuna kodwa futhi ungamthathi kancane uEshuna ngibone ezinye inyoni zifuna ukumzela ngobuso ngithi kuba ziyazi imini ongazelwe eShuna la ngobuso ngoba ngibona from above kodwa hayi ngeke nyinyoni gcwala yakufakela baba futhi naye usekwazile ukungibona ukuthi hayi lo mtho King Phaka into yokudlala angikhulumi lento ezokhulunywa umfundisi kaKicken Bwaboza ngathi ngimphatha mina gcwala yakufakela yabo ake ngiphinde ngibone futhi nangiya uPastor Simphiwe Mathonsi uthi uyakhuluphala my king hawu ngiyabonga lapho ngiyabonga kusho ukuthi ungiphethe kahle lapha yana uMamkhize Ndaba Nzama uMamkhize Ndaba Nzama unkosikazi onebonge ezintathu Awu ngiphethe kahle siyabonga kakhulu lapho nangiya uSibisiso King Sweet Tawo ukuthi ngicela ungichazele ngedlozi uyabaleka leya comment bengifuna ukubona ukuthi uthini lapha ya uKing Sweet Cabasha ngoba uyakhuluma impela bengifuna ukubuza ukuthi uthini ngoba ngila ngithe ngifuna ukuchaza yonke into isikhathi ke bafethu ke siyabaleka but ngiyathanda ukubuye ngivuse ilanga la soxoxa khona kanje mangiqeda la probably on Saturday ningibekezelele ngiyafuna ukuchaza amaphupho nawo futhi amaphupho ngisuke ngiwachaza efonini eseceleni la ngisuke ngikhuluma khona ufona sometimes ngichaza ngiyafuna ukuchaza lento yamaphupho yabo kodwa namhlanje ngithe ake engage nabantu play more Mawande uthi Danko my king thanks you so much nange umzwandile umfoka Khathide uthi ngithi ayikhale my king zikhala ngempela ke manje na ke zikhala ngempela ke manje zikhala ngempela ke manje yabo oh nangiya uKing Sweet uthi ngifuna ungichazele ngedlozi lasentabeni hayi ilula le yedlozi lasentabeni and lelo dlozi lasentabeni linamandla kakhulu ngoba ilona elilawula indawo khona idlozi lasekhaya yabona kube khona idlozi lasentabeni yabo njengohulumeni yabona uhulumeni ilocal ama-region i-province unational namadlozi asebenza kanjalo uma ngabe usebenza idlozi lasekhaya emsamo awuqedile lapho kusekhona idlozi lasentabeni isendaweni ukuze ungathakathwa abantu kalula le ndaweni funa uyilawule endlini uphinde uyilawule entabeni kuqala kwakuphunywa namageja nembewu kuthiwa kiwa kolinywa thiwe endaweni kulinyelwa unomkhubulwane ngabe kucelwa imvula ngabe kucelwa inala ngabe kucelwani yilelo dlozi elendawo idlozi lendawo ilona elilawula endaweni wena ulawula endlini yakwakho wena endlini mawushisa impepho ukhuluma nezidalwa zakho kodwa mawusuya entabeni usuthinta idalwa zendawo namandla endawo amandla endawo ke avamise ukucasha entabeni kuvamise ukuba namanzi ngaphansi yini King Phaka kubalekile intaba ukuthi ibe nawo amanzi ngaphansi no matter ukuthi how deep lo ntaba is but amanzi kumele abe khona ngaphansi it's because idlozi elikwazi ukuhlanza nelikwazi ukukhanyisa nelikwazi ukulwa ngempela elasemanzini lilawula all over it's like national elasemanzini lidila nomuntu oseCape Town nesogoli overseas ona that is why manje nginedam nginabantu bako Cape Town engibanqobelayo aba overseas engibanqobelayo abako Johannesburg abako bani Mpumalanga abako Western Cape abako Eastern Cape abako KZN abako Limpopo you can name it ngoba elamanzi lamba yonke indawo and the advantage yedlozi lamanzi is because once wawathinta amanzi nje it never ngesimo esijwayelekile uthi uyayigezela wena uactivate idlozi lamanzi ukuthi hlanzeka bese that is why umuntu oclean engashilo lutho nje efike nje wageza wawasha waqoka umbuka nje uyabotha khona amandlana engashilo lutho yabo engashilo lutho ngangithi mina idlozi lamanzi linamandla because lona lifola under international not even national international idlozi lamanzi bese kuthi entabeni idlozi lendawo uma mina ngizosuka manje ngiye mhlawumbe ngiye le komthwalumi
ifuna before ngidile nabantu basemthwalume a day before ifuna ngiyibone intaba engizofika ngikhulume kuyona ngisebenze kuyona emthwalume ngilawula abantu bala bese ngiyawathola amanzi ngabe idamu noma ngabe ulwandle olumama lapha eduzane engizosebenza kulona emva kwalokho kuyimangi yehholo ke la ngiyakhona noma ngiye stadium la ngiyakhona awukwazi ukuvela uthi kulu kuthi e-stadium ucele kubani kufanele ephoyisa elisuka from national uma lizobopha la funa kuqala idlule provincial bese besuka la sebeyongena ke la beyongena khona ke manje bese beyaphinda futhi bezo reporta kuma satellite alapha endaweni ayipolicy yasendaweni anikwazi iphoyisa from national ikhulu kuthi seliyasuka lizobopha nana funa labe reporter yabo ihamba kanjalo naka spiritual ihamba kanjalo lento yabo ingakho mina ngiyithanda yokuqala ukuthi abantu bahlangane bendawo bakhulume ngazo ilinye bethi sicela ukulima sicela ukunikela sicela ukuthi kunomkhubulwane ngampela imvula zayifika ngampela inala yayifika ngampela ukuphila kwakwenzeka umehluko abantu manje abasahlangene ba divide sometimes izinkolo ezinye zobumnyama ezinye ke zangampela yabo baba yini mawufuna ungithinta ke 0798130260 yeba mfethu ngicela please angikhulumi kwi-inbox inamba yami yodwa alikho ilanga la ngathi khona nansi inamba ngithole kuyona inamba yami ithi 0798130260 uyabona beke kwaqhamuka umuntu wathi nansi inamba thina uKingBhaka sekuyi-scam leso angikhulumi futhi mangikhuluma ngizwe ngizangaqeda manje ngingakaze ngithi qhawe ngiyangizwa ngithi so mase kuqhamuka umuntu ukukhuluma naye esethi qhawe uqhawe amasimba lawo musani ukuqolwa abantu benibiza ngoqhawe musani ukuqolwa abantu beninikeza izinamba engezona lezami inamba yami 0798130260 uyatype ungangifoneli ngo WhatsApp because sometimes ngiba busy kakhulu bhala ukubhala kusiza mase ngibuyile la ngibhizi khona ngiyakwazi ukufunda ngisho ebusuku kuyimanje mangiqeda nje ngiyongena ku WhatsApp manje ngiyofunda ukuthi bathini abantu bafuna edamini lamakhanakanda ngiyabatshela okay ke ngiba Saturday abantu bafuna umakhanakanda ngiyabatshela okay umakhanakanda utholakala 44 okay reach kanje Wednesday ngiyatholakala Saturday ngiyatholakala uma ufuna yonke ikhombo ukusetshenzwa yimina ngiyakutshela ngiyakuza ukhalele u10000 wakho uma ngabe ngizokunika umakhanakanda ngikunikeze siyetshenda amakhanakanda la kusuke kulahla isilwane ngezinga eliphezulu masiqeda sithatha amandla edamini lamakhanakanda maqedwa lapho kuyabraywa process 10,000 kuphela uyafika wena siyolahla etsheni ulahlwa yimi ngikhona la yimi okubamba ngezami izandla etsheni mangisuka etsheni yimi futhi siyedamini ngikunika amandla international edamini okulwa noma yini ebesiqalile ngiyakunika amandla makusuka lapho kwenziwa ibray makusuka lapho siyahamba ke siphindele eThekwini ngeke uzukhala 10,000 wakho ngaphandle mawuthi ufuna nokuhlola eceleni usungayi edela ke lo 1.5 eceleni thank you so much bye bye